Ngalesi sibani Nkosi, ngikhulekela yonke imizamo yethu ze ingaphelele emoyeni, ukuzikhandla kwethu ze kungaphenduki ize phambi kobuso bakho, amaphupho ethu ze asheshe afezeke nabazali besaphila, ezinhlizweni zethu ze ususa ifa leziwula, sikwazi ukushayela abanye izandla uma bephumelela, kanti nalabo abanendlela elula yokuya kwampumelelo bangabashiya baseduzane nabo bahambe nabo. Emoyeni yethu ze utshala intobeko nenkonzo yokwehla, usenze siqonde ukuthi ophansi akawi, kanti nokuphakama ungenalutho kwenza ungaphindi ube notho. Emakhaya ethu ze usiphe isinkwa semihla ngemihla, imbuya singaphinde sidle ngothi Nkosi, nekati lingaphinde licabanga ukulala eziko Nkosi. Ngikhulekela bonke abantwana bakhe abahlezi emakhaya neziqu zabo, ngokuba amathuba omsebenzi eyimvela kancane noma evela biza ukuthi ungene ephaketheni okanye uvule amathanga. Ngikhulekela bonke abalimele izinhliziyo egameni lothando, ubapholisa amanxeba nezilonda emzimbeni yabo, ubafundise ukwamukela nokudlulisa, ngoba kukho lula ukuqhubekela phambili inhliziyo nomqondo isasele emuva. Ngikhulekela bonke abahlezi emajele abahlezi emajele ezindlini ezimnyama ngokungemthetho, bajezela amacala abangawenzanga, ingalo yomthetho yakhetha ukufumbathiswa inkece namanje iphenye into engapheli, ngoba namhlanje esikhundleni somlomo sekuyimali ishoba lokuziphungela. Nkosi, ngicela uhlanganise wonke lamasonto agcwele umhlaba, ngoba uyedwa uNkulunkulu esimkhonzayo, into ehlukile nje isivatho. Pho kungani sihlukene ngamabandla, sibekana amabala, sibizana ngamagama? Ngicela ulawula imvelo njengomvelinqangi, isikakhulukazi amanzi, ngoba sekukaningi izikhukhula zibuya ziphindelela zisho ukusiqeda. Malikela guqubala silalo benyoni, kaze namhlanje kabani umndeni omukayo. Baba wethu osemazulwini, kungani umbuso wakho ungasafiki kuthina esiliphatha ngobungcwele igama lakho, ngoba nentando yakho siyayenza? Pho kungani isondo lingasajiki inhlobo, inhlupheko ilokhu igaye ngomhlatho wodwa? Kade kwasa sinethwa zimvula, kanti osemnyango limbeka nini umsamo? Wasithembisa Nkosi, wathi uzobuya kulomhlaba, kodwa ngiyabona kunokwenzeka mhla ubuye ungafici lutho, ngoba ukufa kusina kusibethela kusika kakhulu la kunone ngakhona. Kanti wakwenze njani Nkosi mawushiya sodwa kulomhlaba, amaqede wayohlala wedwa ezulwini? Sinembuzo eminingi eshodwa ngezimpendulo ezingeke sazithola, ngoba nalabo osubathathile ababuyi nangephupho ukuzosichazela ngempilo yasezulwini. Nalesi sibani sesiyacisha Nkosi. Amazwi ami okugcina, ngicela ukhanyisele bonke osonkondlo, ubapha amandla okubhala imibhalo enamandla, ebuyisa ithemba kodadewethu bahlale ngentombi, ebuyisa isimilo, ebuyisa ithemba kubafowethu bayeke ukuqotha imbokodo nesisekelo. Konke lokhu ngicela kuwe Nkosi, ngokuba umbuso ungowakho, amandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen.